NgokaMateyu 5, intshumayelo yasentabeni. Kwathi ebona isixuku wenyukela entabeni, esehlezi phansi abafundi bakhe beza kuye. Wayesevula umlomo wakhe wabafundisa wathi, "Babusisiwe abampofu emoyeni, ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Babusisiwe abakhalayo, ngokuba bayakududuzwa. Babusisiwe abamnene, ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Babusisiwe abalambele, bomele ukulunga, ngokuba bayakusuthiswa. Babusisiwe abanesihawu, ngokuba bayakuhawukelwa. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo, ngokuba kuyakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze, ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofethi abanandulelayo. Nina ningusawoti womhlaba, kepha uma usawoti edumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Akusizi lutho, kuphela ukulahlwa ngaphandle, anyathelwe ngabantu. Nina ningukukhanya kwezwe, umuzi owakhe entabeni, ongesitheke. Nomuntu akasokheli isibane sibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini, khona siyakukhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo osezulwini. Ningathi ngizokuchitha umthetho nabaprofethi, angizange ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kudlule izulu nomhlaba, kusoze kwadlula nagamana linye nasicashana sinye somthetho, kuze kufezeke konke. Ngakho-ke, oweqe owodwa kule miyalo emincinyane, afundise abantu kanjalo, uyakuthiwa umncinyane embusweni wezulu, kepha oyigcinayo afundise, lo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Ngokuba ngithi kini, uma ukulunga kwenu kungadluli okwababhali nabaFarisi, anisoze nangena embusweni wezulu. Nizile kwathiwa kwabasendulo, ungabulali, yilowo nalowo obulalayo uyakuba necala lokwahlulelwa. Kepha mina ngithi kini, yilowo nalowo othukuthelela umfowabo uyakuba necala lokwahlulelwa. Noshoyo kumfowabo ukuthi silima, uyakuba necala emphakathini. Noshoyo ukuthi siwula, uyakuba necala lokulahlwa esihogweni somlilo. Ngakho-ke, nxa uletha umnikelo wakhe e-althari, khumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu naye. Shiya lapho umnikelo wakho phambi kwe-althari, uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu, andubuze unikele umnikelo wakho. Shesha uzwane nolwa nawe nisesendleleni, funa olwa nawe akunikele kumahluleli, umahluleli akunikele ezikhonzini, uphonswe etilongweni. Ngiqinisele ngithi kini, kawusoze waphuma khona, uze ukhiphe ifadinge lokugcina. Nizwile kwathiwa ungaphingi, kepha ngithi kini, yilowo nalowo obuka owesifazane amkhanukele, usephingile naye enhlizweni yakhe. Umiso lakho lokunene likukhubekisa, likhiphe, ulilahle, ngokuba kungcono ukuba kubhubhe sibe sinye ezithweni zakho, kunokuba wonke umzimba wakho uphonswe esihogweni. Noma isandla sakho sokunene sikukhubekisa, sinqume, usilahle, ngokuba kungcono ukuba kubhubhe sibe sinye ezithweni zakho, kunokuba wonke umzimba wakho uphonswe esihogweni. Kwathiwa, yilowo nalowo olahla umkakhe, makamnike incwadi yesahlukaniso. Kepha mina ngithi kini, yilowo nalowo olahla umkakhe kungenxa yokuphinga, umenza aphinge. Noganwa ngolahliweyo, uyaphinga. Nizwile futhi kwathiwa kwabasendulo, ungafungi amanga, kepha uqinise izifungo zakho eNkosini. Kepha mina ngithi kini, ningafungi nakanye, noma izulu, ngokuba liyisihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Noma umhlaba, ngokuba uyisenabelo sezinyawo zakhe, noma iJerusalema, ngokuba lingumuzi wenkosi enkulu. Ungafungi nekhanda lakho, ngokuba awunakuphendula nalunye unwele lube mhlophe, nokuba
lube mnyama. Kepha izwi lenu malibe ngokuthi yebo, yebo, khabo, khabo, okudlula lokho kuvela kokubi. Nizwile kwathiwa iso ngeso, izinyo ngezinyo. Kepha mina ngithi kini, ningamelani nokubi, kodwa uma umuntu ekumukula isihlathi sokunene, mphendulele nesinye. Nofuna ukukumangalela, akwamuka ingubo, mnike nejezi. Nosuke ekucindezela ukuba uhambe naye imayela libe linye, hamba naye abe mabili. Mupho ocela kuwe, ungamfulatheli ofuna ukutsheleka kuwe. Nizwile kwathiwa wothanda umakhelwane wakho, uzonde isitha sakho. Kepha mina ngithi kini, thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo. Ukuba nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini, ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle, anise imvula phezu kwabalungileyo nabangalungile. Ngokuba uma nithanda abanithandayo, nina mvuzo muni na? Abenzi njalo abathelisi na? Futhi uma nibingelela abafowenu bodwa, nenza lukhulu luni na? Abenzi njalo abezizwe na? Ngakho-ke manibe ngabapheleleyo, njengokuba uyihlo osezulwini ephelele.